Mlungu, kwenze njani? Hey wena, thula wena. Ngoba ayikho into ozoyisho wena ezomchaza. Yonke into ozoyisho wena izomcasula. Hayi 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 hayi, ngifuna ukwazi mlungu. Ngibekwa yini lapha? Kuthi wethula noma ufuna ukuthi amacala akho wathethe ngale kwelamathonga. Wena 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 ngikuthuma into elula kabi wena. Ngathamba ubulala usitayela. Wenze njani? Hayi, yabona-ke mlungu, besinawe lapha emotweni. Wena uthe angishaye lo muntu ngamcima. Ye wena, hey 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 hey. Kufa umuntu wrong lapha, ubona ngani? Ngibonile impela mlungu, nawe wena sinayo icala sobabili mlungu. Come on. Awukwazi ukuyenza leyo nto leyo, uthatha icala ulibisa kumina. Okay, okay. Ungivumelile mina ngithi ngenze into e-wrong, ngathatha isinqumo. Sabulala umuntu o-wrong. So ngivumele ngithathe umphefumulo wakho njengamanje. Kulungileke mlungu. Thathe umphefumulo wami mlungu. Angithi sindawonye. Yonke into oyishoyo ngiyayenza. Lalela. Celembe ubone. Lalela la. Bese kufika mina. Suke ngaziwa ukuzodlala. Ngizoqala futhi ngiqede. Mlungu. It's either uzivalela wena amehlo bese ngiqhubeka naloko kufanele ngikwenze. Mlungu. Imani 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 mlungu. Likhona icebo. Engikwenze ngenza ngalo likhona icebo engenza ngalo. Omye kancane Bhosho. Lithini ke icebo? Sifuna imali, sifuna imali, sifuna imali. Izinja sifuna imali, sifuna imali, sifuna imali, sifuna imali. Izinja sifuna imali, sifuna imali, sifuna imali, sifuna imali. Izinja sifuna imali. Bhuti. Ma, ngiyaxolisa. Ngiyacela makoti, angizimisele ungcobe indodana indodana yami mina. Ma, ngiyacela bandla, ngicela ungizwe. Mntanami, ayikho into ebuhlungu njengokudlula komntana omthandayo. UNhloso bambulala umntanami esethole umsebenzi umjiniyela. Ma, mina noSabelo asoze safuna ukuphuca usibali impilo yakhe. Hlala sikhuleka njalo endlini, hlala simbeke emthandazweni yethu. Akusizi. Nangu ulele embhedeni. Futhi igazi lakhe ngolibuza kunini. Tshela mama, tshela. Asinaso isiqiniseko sokuthi usibali useshonile, kodwa sisalindile abahlengikazi. Dokotela waqhunsula amehlo manje kwenzakalani lapha egumbini likabafa? Calm down bhuti. Calm down, yehlisa umoya. Ayikho sisi into engizoyehlisa umoya ubafa ilela impilo yakhe lapha. Kuhamba kanjani? Sabelo, please, breathe in and out. Critical kona. Ulahlekelwe igazi eliningi. The bullet disturbed his backbone. Kodwa ke sizama konke kusemandleni ukuthi simhlenge. Usaphila umntanami, ngicela ukumbona, ngicela ukumbona. Unfortunately ngiyokwazi ukumbona ma. Wena bhuti wena uthe mfowabo, wena mfowabo. Eish, sisi wami, avuye isidomu. Yabona mekathi sizoloko sikhuluma into yokuthi asoloko siqabhisana ngamagama, sizogejana sizwana. Sabelo, hlisa umoya. Yebo sisi umndeni. I'm afraid this is a private hospital. I'm afraid you have to pay cash first before simenze full operation. And okwamanje sisamenze ukuthi abe stable. Njengoba manje imali singenawo, mhlawumbe beningekwazi ukuthi nisizweleke. Sane, sithanda sikabhuti. Uzongisiza ngento eyodwa. Ushaye isidudlu uye lapha engihlala khona. Ufike ungene endlini, uphakamise umbhede. Uzothola isicathulo esino-7000. Usithathe ugijime. Alright, bhuti. Mhlengikazi, ngikubona bafo. Khona ngabe kufumbethe ngabe yini lokho indlela zami zimnyama ngicela ungibhale inkosi ngicela ungibhale inkosi ah usangikhumbula nkosi usangikhumbula nje awu ngabe uyayibona na ngabe uyabona imizamo usangikhumbula nkosi usangikhumbula nje awu ngabe uyayibona na ngabe uyayibona imizamo. Ya wena mashiphi insangu ubhizi la ubophana nensangu. Uphi umngane wakho? Kade ngibeke kumina yini mfethu uzongibuza lo msangano ongibuza wona. Hey wendoda kona umsangano kubalulekile ukuthi ngikhulume naye so muse-ke nje ukumfihla. Uphi? Mfethu, bamba la sigebengu. Akho la yini engumbathisayo mina la uyangibamba. Yazini, enhleke into engakwenzela yona ukuthi mina ngikuphi indlebe mfethu, wena ungishayisisele ulayini mfethu. Mese mina ngimbamba lo mfethu emashini, mese ngimphothulela uyangibamba. Umtsheleke umngani wakho ukuthi mengifikile la ngizofuna imali yami and mukuthi uyahluleka futhi ukuyikhokha imali yami kusho ukuthi nami ngizohluleka ukumvikela le koza kwethu mese abe nenkinga. Mfethu, asingingeneli-ke mina mfethu uma ufuna ukudala lo layini. Uyangibamba sazi. Bamba-ke. Lo mfethu akasiyena umuntu okanjalo mfethu. Short case, khona into emphazamisile mfethu noma busy ngayo. Kwamina ungibamba ngiyisethi la mfethu, uyangibamba sazi, ngilinde yena. Umtsheleke umngane wakho ukuthi athi ukuba mehlo mane ngoba la madoda awakhipha amazinyo ngesanda ayamzingela and azomthola futhi. Sigebengu, angini uphethe wena ngalo yomthetho kwesokuphosa ukuthi nakanye mfethu kube khona inombolo edaleka phezu kwethambo lakho wena ukangako mfethu uyangibamba sasa enhleke yazi na wenza umsebenzi wakho mfethu uyangibamba. Ungazongidakelwa phela mina ngeke ngimvikele ekubeni engayikhokhi imali yami futhi okwaKhesari akubuyele kuKhesari kungenjalo ngizomyeka phela mina kuvele kunyiwe straight. Azini awube mzuzu uyangibamba sazi ngithi nami ukumasha la emashini ngi-check-e mfethu ukuthi ziphi ziyaphi mfethu ngoba kwamina azingeneli uyangibamba zizothi uma sezingishayisela sigebengu mfethu mese ngiyashayisa mina mfethu ngikushayisisela iy'nombolo mfethu ngiphothulele uyangibamba sazi ngolandelayo. Umtsheleke lo mngani wakho ukuthi athi ukudima kancane ngoba kule nsuku ngathi uthanda ukuba sematheni. Oh futhi okunye umtshele ukuthi akayeke la kuleke ezosebenzela la endlini kaJehova. Enhleke yakhinya wena ne. Efethu awukho umsebenzi wamaphoyisa la ngaphandle mfethu ongawenza mfethu noma yazini uye office mfethu uyobala amadokodo mfethu yangibamba phela lalela mfethu azingingeneli mfethu uphinde uphathe ugcwale mfethu mina angiwuphakamiseli ulayini wakho mfethu yangibamba ukube kuya ngami ngabe ngithi pha mfethu awukahle wenza umsebenzi wakho mfethu yangibamba. Wendoda ungazongijwayela-ke kabi mina osixegwa amakhondomu abakhulumi nje nami mina kanje. Into ozoyenza-ke uma efika umngane wakho umtshele ukuthi mengila ngizofuna imali yami. Uma ukuthi kuyamhlula futhi lokho ngizomthatha mina ngimbophe lapha nozakwethu mese iyaphela indaba yakhe siyezwana. Mfethu nakanye mfethu udale leyo nombolo mfethu uyangibamba awume mfethu nami ngimashe mfethu ngiye makhumba amane omhlaba ngibambe ukuthi zithini mfethu angibamba mese wena zimhlophe mese ngiyakushayisela uyangibamba sasa. Nakho umuntu ezodlala osigqoko la. Ukuba ngikuvumelanga mntanami wagibela la tekisi wasuka imbumbulu. Wayobona lo bhuti wakho angakufuni. Izolo impilo ibingifundisa ukubekezela namhlanje ngifundisa ukwamukela. Ngoza kamkhubukeli. Uyazi akusona isikhathi esihle lesokuthi singaloke sikwebhana sikwebhana ubafulele lapha udinga isupport yethu. Udinga ukuthi thina sihlangane sibe yimbumbe sibe umndeni. Sabelo, ukwamvikela ngoba bezama ukuyisondeza kuwena. Wena wenze njani? Weqhelelanisa kuyena. Nkulunkulu wami. Bekunesizathu ma ukuthi ngenze njalo. Sokumbulala. Ngisaphinda ma ngisakusho kuwena. Ngiqinisile ngiqinisile ngithi kuwe uyabona umenzi wokubi ngizombamba ngezandla zami and ngizombulala. Mhlengazi, bungeqala ubumenza usibani ngoba nakho phela nemali isisendleleni. Ngiyakwethemba Jehova namanje Nkosi, ngiyakumema ukuthi baba uphilise lo mntana Jehova. Usanesidingo asifisa kulo mhlaba Nkulunkulu onamandla. Ngiyacela baba umsindise. Ningobani nina? Thina singabangani babhuti wakho. Efofa, ngoba sekunikeza ilungelo ukuthi ukhulume. Ayidlishele. Uxolo, uxolo. Phela sisi wami, thina sithi ezinkulu zabhuti wakho. Lezi singafuni nokumbona sadla inhlamvana kulo mhlaba. Ngiyamcela bhuti, ngiyamcela ukuthi ningidedele. Ngiyacela. Ngiyacela Nkulunkulu yiba nayo Nkosi, mupholise amanxeba Jehova, yiba nayo Nkulunkulu. Ngiyacela Somandla, ngiyacela Nkulunkulu, ngiyacela Baba. Ngiyacela Jehova. Ma, ma, cela unginike isikhashana ngisafuna ukukhuleka ngedwana. Engathi uNkulunkulu wakho uthatha kude. Kodwa Jehova. Wathi uzoba nami. Buka manje na. Usungisabisa ngokuthatha umfowethu. Zo. What the fuck did you do to my brother? Usola mina ukubulala. Ngingakaze ngibulale ngisho intuthwane lena. Usufuna ukuthatha ubafu. Wathi azobaxolela abasonayo. Kodwa mina ngeke ngamxolela uBhubezi. Ngizombulala isandla sami. Ngizombulala. Amen. Usunesikhathi esingakanani umile la emva kwami? Hayi bhuti, senginesikhathi esanele ukuthi ngikubophe ngaphambi kokuthi uwenze le bhanxa obucabangayo la. Uyakhuluma nje ngoba unomlomo wokulokhu ubawuza ubawuza. Awubazi ubunzima engidlula kubona ngenxa yale namba namba esiyithunile. Hayi kanti ngebhadi-ke bhuti, angizelanga la ukuthi uleke uzongidabukisela ubuso la. Into engizoyenza la, ngizofuna imali yami la njengamanje. Ubafu usesibhedlele kulwela impilo yakhe kanti nesesteri lami elincane likhidneshiwe kwathathwa imali engabe ngihlenga ngayo ubafu esibhedlela. Nami mangihamba la ngaphandle kumele ngiyibheke ngibe mehlo mani. Uthi angisithathephi isikhathi ukuthi mina ngiphusha nomshikashika? Thatha umfowenu lo, umthathe umfake ezibhedlela zahulumeni, umkhiphe kulezi zibhedlela ezikhokha ngoba mina ngifuna imali yami and ngiyifuna manje, angidlali. Ubafo lo sikhuluma ngaye, umfowethu lo sikhuluma ngaye. Ngakho-ke indaba yemali yakhe izolinda, sezwana? Hhayi-ke bhuti, ngebhadi angikwazi-ke ukulinda mina, nginey'nkinga zami njengoba nawe uney'nkinga. Ngifuna imali yami manje bhuti, uma uthi kuyahlula lokho ngizokubopha mese uyabakhipha nalabangani bakho, siyezwana? Azongidakelwa wena. Yazi wena ngizosindela le new form le. Ukuba kuyona le uniform ebengizokushaya mfana wami, ebengizokutrap, yezwa? Hayi kanti bhuti wami mina ngisabiseki-ke ke. Into okuzomele yenzeke-ke la, ngifuna imali yami uyikhiphe lingakashoni la namhlanje ngoba kumele ke lashona nawe lizokushonela ngiyakutshela. If I go down, you go down too. Ngakho-ke awungiyeke ngisasebenza futhi lana. Ehamba man. Chathi kuyadlalwa lo. Ngizokulimaza lokhu. Ngiyamcela bhuti, ngiyamcela ukuthi ningidedele, ngiyamcela. Futhi wena uthula uma ngikhuluma. Hey, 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 awuthule le duze kwami. Lalela kutshena. Ubhuti wakho unecala elikhulu kabi alenza la kumina. So aliboli ungajezanga. Futhi nje iso ngeso. Hey, kulethi-ke manje boss. Shaya imoto sami.